Umduduzi Shabangu ngithi angiphinde ngibingelele futhi kubo bonke abantu eindaweni zonke ezahlukene la kufikelela khona le message yonke nje indawo. Ngiyanibingelela futhi ngiphinde ngibonge ama subscribers ethu wonke, ngiyanibonga nje nonke, ngiyanibonga ngendlela esimangalisa abakhomentayo abalikeayo nonke, ngiyanibonga. La ekhaya ke sihambisa nje ivangeli, sikhuluma indaba ezimnandi la ekhaya, sikhuluma indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. So bonke laba abalokhu bebuya bezobukela, siyayibonga support yenu nabafikayo nasi futhi ukuthi namgelekile la ekhaya isekhaya la nje khona sikhulisana ngeindaba zezwi, asikho emasontweni kodwa sisezwini likaNkulunkulu, sikhuluma nje indaba zombuso kaNkulunkulu. Without wasting any time ake ngibheke incwadi yamaRoma chapter 1 verse 16. La khona kimi ifundeka kanje, Romans chapter 1 verse 16, iverse nje lijwayelekile leli lithi, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Anginamahloni ngevangeli likaKristu, for it is the power of God to salvation for everyone who believes. Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kubo bonke abakholwayo, for the Jew first and also for the Greek, kumaJuda kuqala nakumaGreek. Kwakukhuluma uPaul ke la ethi anginamahloni ngevangeli likaKristu. Iyona message okumele thina sonke esingamakholwa, sonke sikholwa ezwini, sonke thina sithi singama born again, especially nje uma uthi uyiborn again. Mangabe uthi uzelwe kabusha, awukwazi ukuzalwa kabusha uphinde ube namahloni. Abantu bezwa banamahloni ngeinto zabo, abantu bezwa benza noma ngabe yini, bakhuluma noma ngabe yini nje endleleni, uhlangana nabo benza whatever abafuna ukuyenza kuma social media. Abanamahloni nganoma ngabe yini abayenzayo kuma social media, and then thina bese saqhamuka, thina esiphethe ukuphila, thina esiphethe amandla kaNkulunkulu, uthola ukuthi thina yithina esinamahloni. And lokho kuyaye kufike kumangaze kuqake kakhulu ukuthi thina kahle kahle sifuze bani, ngoba uma ngabe silandela uKristu, even uKristu yena noma engakazi uKristu akhuluma ukuthi anginamahloni ngevangeli likaBaba, but uyabona izenzo zikaJesu Kristu ukuthi kwakuwumuntu wayengenamahloni, wayekhuluma ngoBaba engasabi lutho, engenamahloni, wayeyimela into ayizele emhlabeni, futhi wayimela wazwabulawa for yona, wayimela wazwangena ethuneni for yona, eyimele lento ayizele emhlabeni, futhi wayengenamahloni ngayo. And futhi ngokuyimela kwakhe wakwazi ukuthi ngosuku lwesithathu wavuka. And ke vele ngizokhuluma ngoKristu, mayithi uPaul nje akunamahloni ngevangeli likaKristu, ngizokhuluma ngoKristu mina ongazange afe, onkulunkulu bonke sebekhona bonke bafa. And lo engikhuluma ngayo uKristu, Jesus Christ, yena akazange afe, wavuka. Ngikhuluma mina ngophilayo, ngikhuluma ngowanqoba ithuna. Then angikwazi ukuthi ngathi ngiphethe indaba ezimnandi kangaka, indaba ezinokuphila ngoJesu Kristu wasifela, wanqoba ithuna, wavuka. And futhi bonke abakholwa kuyena banokuphila, bese ngitholakala nginamahloni. And asikwazi futhi ukuthi sonke thina esilandela uJesus Christ sitholakala sinamahloni. Akwazi ukwenza ukuthi uPaul anginamahloni ngevangeli likaKristu, uthi ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Mhlawumbe into eyenza abantu babe namahloni ngevangeli likaKristu singayibheka kulo leli verse, ukuthi abantu abaningi eyenza babe namahloni ngevangeli likaKristu, it is because abawazi lamandla akhuluma ngawo Paul. Uthi uPaul ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, abawazi amandla lo uPaul akhuluma ngawo, ukuthi uPaul wayekhuluma ngamapha amandla. Uma ngabe lamandla vela wakaza kufikele, uma ngabe lamandla awakaza ayithinta impilo yakho, ayishake impilo yakho, then ke uzoba umuntu onamahloni ngevangeli likaKristu. Uzoba umuntu othi nami ngiyakholwa kuJesu Kristu, uzoba umuntu othi nami ngiyalamba isonto, uzoba umuntu othi nami ngingomunye walabe ngikholwa ukuthi bayezulwini kodwa utholakala unamahloni, ngendaba yokuthi awuwazi lamandla uPaul akhuluma ngawo. Athi uma ngabe ekhuluma ngawo Paul athi lingamandla kaNkulunkulu kulabo abakholwayo,
Uma ungawazi lamandla then kuyoba nenkinga eyisimangaliso, ngeke ukwazi ukulishumayela leli ivangeli, uyoba namahloni ngaleli ivangeli until umuntu aze athintwe ngamandla. La uPaul akhuluma ngawo imaphi lamandla uPaul akhuluma ngawo? uPaul ukhuluma ngetouch yokwazana noNkulunkulu, uPaul ukhuluma ngokwazana noNkulunkulu, uPaul ukhuluma hayi ngokusonta, but uPaul ukhuluma ngerelationship. Uma umuntu esasonta then uzoba namahloni ngaleli ivangeli until umuntu aze abe kwi relationship noNkulunkulu, abe kwi relationship noJesu Kristu, abe kwi relationship nomoya oyingcwele, that day umuntu wakwazi waba ne understanding yokuthi le ndaba ayiphelele esontweni on a Sunday mhlambe ngamalanga athile esontweni, kodwa le ndaba eya every day, every minute, every hour, every second. Le ndaba nje iyi relationship, friendship noNkulunkulu, then uzokwazi ukuthola ukuthi ngempela lamandla imaphi. That day umuntu wangena ku relationship, that day umuntu wazi ukuthi lana kukhulunywa nje indaba zamasonto, kodwa kukhulunywa indaba zombuso kaNkulunkulu, and okuwumbuso kophilayo by the way, and inkosi yakhona nguJesu Kristu. That day umuntu waba na that understanding, that revelation, then umuntu ngeke azabe namahloni ngevangeli likaKristu. uPaul wahamba wazwafika kuleyo understanding, that deeper understanding eyamenza ukuthi azathi uPaul anginamahloni ngevangeli likaKristu. Nami ngisazokhuluma nje njengoba ngishare le message, ngizovuselela abantu, ngizobuyisa that relationship, ngizobuyisa that friendship part komuntu noNkulunkulu, ukuthi umuntu akaphinda abuyisane futhi noNkulunkulu, ngoba once wabuyisana naye uzounderstanda zonke ezezwe ukuthi azinamsebenzi. Ezezwe yesi zikhona ezibalekile soyisebenzise, engabalekanga ngeke sisebenzise, kodwa zingesikhashana, kodwa kukhona lokho kuyinguna phakade. And manje lokho kuyinguna phakade khona lokho kumele sigxile kukona. Ikuphi lokho kuyinguna phakade? Ukuphila kwethu kuJesu Kristu. Ikhona lokho kuyinguna phakade, lokho kuzosenza singabi namahloni. Ngizovuselela abantu nje namhlanje, ngizokhuthaza abantu asebaphenduka baba namahloni. Maybe it's because abanye vele abakaze bawabone lamandla kaNkulunkulu kulabo abakholwayo. Kubo bonke abakholwayo lingamandla kaNkulunkulu, kube yinsindiso. That day wezwa lamandla kaNkulunkulu, wathola lensindiso, hayi ukusonta. Abantu abaningi bayasonta, abakayitholi lensindiso, abakawatholi lamandla kaNkulunkulu. Basemasontweni kodwa ngangahlangana nomunye ngelinye ilanga nje ngichaza le ndaba, ngamba ngishumayele edimeleni. Ngathi uma ngabe ngichaza wangilanda eceleni sengiqedile, wangilanda wathi ngizwile ukhuluma ngokuthi umuntu kufanele asindiswe, azalwe kabusha, kufanele umuntu aconfess uJesu ngomlomo wakhe ukuthi uyinkosi nomsindisi. Wathi yazi nami ngiyasonta but angikaze ngizwe beyishumayela lento esontweni. Wangitshela ukuthi usonta kuphi, uthi yena the time efike esontweni kwathiwa abantu abafuna ukuyinikela esontweni, naye uthi waba ngomunye walabo abayinikelayo esontweni, and uthi wathi uma ngabe seyinikelele esontweni then waba yimember ke yesonto, kwabe sekuqalile nje le ndaba yesonto. Uthi kodwa akazaza confess uJesu Kristu, wayeqala ukuyizwa le ndaba yokuthi uthini, uthi uJesu uyaconfesswa ngomlomo abe inkosi nomsindisi. Yes, ngamchazela, and ngomusa kaNkulunkulu kwathi makhamba isikhathi wagcina vele emamkelile uJesu Kristu. Doke sekukudala ngingamboni, angazi ukuthi uhambo lwakhe lukuphi, but wagcina emamkelile uJesu Kristu. Ngizothi mina ngathi uma ngabe ngizwa engichazela kanje, ngathola ukuthi eindaweni eziningi yes akhona amasonto, and ekhona amasonto awekho lamandla uPaul akhuluma ngathi. Leli vangeli lingamandla kaNkulunkulu. That's why bengeke bakutshela ukuthi confess uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Uma ngaba ukwazi ukwenza lokho, ngeke uzwazi lamandla uPaul akhuluma ngawo. And manje uma ungawazi lamandla then uzoba namahloni, soze ufakaze ngoJesu Kristu. Ngeke uzutshela omunye umuntu noma ngabe umngane noma ngabe wakini ngoJesu Kristu. Ngani? Ngoba wena vele uyayisontela lamandla
kaNkulunkulu kube insindiso kuwena wakaza kufikele. That day lamandla kaNkulunkulu akufikela, then kube insindiso, uzoba nenye understanding yokuthi ukube bewufele eminyameni, hey uyothuka. Ukuthi ukube bengifele eminyameni kusho ukuthi bengiye kufeni, bengilahliwe, bengiyakulaba abangazange bamthanda uNkulunkulu, bengiyolakeni lukaNkulunkulu, bengaye ekukhanyeni kodwa bengiye ebumnyameni, bengaye ekuphileni kodwa bengiye kufeni. And uyombonga uNkulunkulu that they wa understand lamandla, and uyoqala lapho ukutshela abanye abantu ukuthi hey ukhona uNkulunkulu, abantu kufanele ukuthi mabakholwe kuJesu Kristu, that they wa understand lamandla, that they yakufikela this reality. Abantu abaningi ayikaze yabafikela, that's why benamahloni, bese kuzothi abaningi yakuyabafikela the time belizwilizwe, beshunyayeziwe, imemezile indoda kaNkulunkulu noma umama kaNkulunkulu ememezile, and bagcina besarendile, bathi ngempela uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwabo. Bathi ngenxa yobude bohambo lwendlela kwaya lo liyathandolula lokuqala lwehla laze kwabaningi seluze liphelile, kwabanye luncane kakhulu. Ngizovuselela lolo thando lolo, ngizobuyisa lolo thando, ngizothake libuye. Uyakhumbula lethamu uqala ukusindiswa ukuthi wawezwa lamandla, wawungawuvala umlomo, wawubatshela abantu abathile ngoNkulunkulu, wawubatshela abantu abathile ngoJesu Kristu. But along the way kwaya manje sekuphelile, sewuthulile, usayikhuluma le ndaba, kwehle ini lawa amandla lawana kwehla ngezinto ezenzakala emhlabeni. That's why ngithi mina le ndaba ayifanelanga kube indaba yokusonta nokuhamba isonto, ngoba abantu bayimisela kakhulu uma bezo esontweni bethi bayophungula izono. Akusindaba yokusonta, woza kuNkulunkulu uzohlala kuNkulunkulu, iba ne friendship naye, then lamandla soza azazaphela. Iba ne relationship naye, iba ngumntwana yena bobaba. Ungabe umntwana okude nobaba wakhe, but sondelana naye ube umntwana yena bobaba. Sondelana nomoya oyingcwele abe umsizi wakho. Sondelana noJesu Kristu ngempela aqhubeka lokho eba umsindisi wempilo yakho. And then lamandla lawa soze azanyamalale noma aye ngokuya ehle, kodwa ayobe lokho ekwi-level A1 lamandla lawa. And lamandla uma ngabe kwi-level A1 then ngeke kube namahloni. Abaningi kwaya kwehla alisekho lo lathando lokuqala. Ngizovuselela, ngizobuyisa lo lathando lokuqala. Lalela, kushodi insizwa, kushodi intombi ezigcwele amandla kaNkulunkulu ezizophuma isabalale kwizwe lonke zihambise leli ivangeli asenele. Abantu abaningi bangacabanga ukuthi sanele mangabe bebona kuma social media bebaningi abantu abashumayelayo, kuba sengazathi hayi nathi sesibaningi kakhulu. Asikho baningi, asenele sesashoda. Ngithi mina kushoda insizwa nezintombi ezigcwele amandla kaNkulunkulu. Zikhona ezinye zikhona, kodwa manje kushoda lezi, ungizwe kahle, kushoda insizwa nezintombi ezigcwele amandla kaNkulunkulu ezizohambisa ivangeli. Kushoda omama nobaba abagcwele amandla kaNkulunkulu abazohambisa ivangeli. Siyashoda sisebancane. Abazothi mangabe belihambisa leli ivangeli balihambise bengenamahloni, balihambise bengasabi lutho, futhi bengalihambisela ifame, bengalihambisela ukubukwa, bengalihambisela ukuthi bafuna ama-followers. No, behambisa ivangeli ngoba bathunyiwe ukuhambisa leli ivangeli. Basashoda labo bantu, and maybe wena ngomunye wabo. And manje uma ngabe ngomunye wabo kufanele kubuye le yanhlansi leya, kufanele kubuye lo leyathandololwa. Uphindi wazane futhi usondelane nobaba, wena abe ubaba kube umntwana, and then manje uzobe seqala futhi naye ekuchanela kwi-direction lokumele wena uyihambe, le ndlela lena okufanele uyihambe. And uma eqala ekuchanela futhi kubuya lonke lo liyathandololana, kubuya namandla at the same time. And manje nawe uphenda ukuthi nami anginamahloni ngevangeli likaNkulunkulu ngoba lingamandla, anginamahloni ngevangeli likaKristu ngoba lingamandla kaNkulunkulu kulabo abakholwayo, lingamandla kube insindiso
kukaNkulunkulu kulabo abakholwayo. Ngizomemezela lelo vangeli nje namhlanje, ngizokhuluma leyo ndaba namhlanje, ngizothi bantwana bakaNkulunkulu ake sibuyeleni, ake sisondelaneni naye lo Nkulunkulu, ngathi siyaqhela kuyena, ake sibuye nje sisondelane naye, ke sibe la kuyena, and then uzobona amahloni ayophela. Noma uhlangana nonceku noma inceku ethile endaweni ethile ishumayela, ngeke ube namahloni ukuthi hey uyashumayela uzibani lapha yana, wena uhambelele ekudeni obaleke. But instead yothi mawubona umuntu eshumayela, especially futhi uma ngabe ukuthi uziyamazi, uyophinda umjoyine nawe, qhubeka ivangeli nishumayele nonke. Ngani? Ngoba uyobungena amahloni ngalento le ayenzayo. And manje ezweni lapho mangabe ubona umuntu kwi-open air shumayela, hey abantu abaningi even amakholo wathole banamahloni ehlehle buyele bumva ukuthi hey uzibani yavangela lapho yamemeza, bangafuni ukuyisondelanisa naleyo ndaba leyo. Yini? Abawazi amandla kaNkulunkulu. That's why beyiqhelelanisa. Ukube bebewazi amandla kaNkulunkulu bebeyothi awu man, awuthi nami ke ngiyojoin noma ngingasashumayelanga but ngibe seduzane kwakhe, ngimphe nje isupport ngithi qhubeka, batshele ngoJesu Kristu. Ngani? Ngoba wena uunderstanda lamandla akaNkulunkulu lawathi uphola nginamahloni ngevangeli kaNkulunkulu. Ngizothi ake sibuyeni, ake sisondelaneni, singabi namahloni. Leli vangeli liyaphila. Ivangeli leli indaba ezimnandi lezi. How come sibe namahloni ngeindaba ezimnandi kangaka? Sisabani ngeindaba ezimnandi kangaka? Siphethe ukuphila. Asinakho ukufa, siphethe ukuphila. Asikho ebomnyameni sekukhanyeni. Then sinamahloni ani ukuthi siyifafazele lezi indaba igcwale yonke indawo. Ake kubuyele luyathando. Then lamandla azobuya. Uzobona namahloni ayovela ayiphelele. Uyoqhamuka usuthi nama nginamahloni ngevangeli likaKristu. Ngoba lingamandla kaNkulunkulu kulabo abasindiswayo, lingamandla kube insindiso kulabo abakholwayo. Lithi kumJuda kuqala nakumaGreek. Ngani? Ngoba vele leli vangeli laqala kuphi? KumaJuda. Kulapho vele laqala khona. And then manje amaGreek abezizwe. Then bese kuqhamuka umuntu from nowhere athi awu indaba zabelungu lezi, nilandela uJesu Kristu abelungu. Lo Jesu wabelungu bese omunye athi hayi thina singeni la indaba zamaJuda kuphela. Cha, laqala kumaJuda but alipheleli kumaJuda, lidlulela nakumaGreek. AmaGreek imaphi? Yithi thina bezizwe sihamba singene, noma ngisiwumGreek mina ngumZulu but ngoba ngowezizwe nami ngiyangena kulezi indaba ezimnandi lezi. Ukuphila lokho mangaba ukakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho, ngizothi mina ungasali ngaphandle. Ngiyakhumbula mina mangamukela uJesu Kristu. Ngiyakhumbula mina ngamthola emoli lapho ngamthola khona, ngimthola ngemasontweni. Ngamthola emoli on a Sunday. Futhi ngangisemsebenzini, abantu bebhizi benza ama-window shopping. Kumnandi. Mina ngangisemsebenzini, kwangena indoda kwi-entrance yeza kumina yazongitshela ngoJesu Kristu. Kanti ngitshela ngoJesu Kristu vele esengimfuna ngoba bese ngengezwe ngaye kaninganyana. Wathi uma ngabe ngitshela ngaphakamisa izandla zami ngasarenda kuphi e-shopping center, ngavuma ngathi uJesu uyinkosi nomsindisi okuphila kwami, ngavala amehlo ngakhuleka, ngavuma ngomlomo wami ngamconfessa. Lalela, ever since ngenza leyo confession leyo, ilife yami yashintsha completely. Ngathuka mina, ngizazi ngama ngabe ngikhuluma ngithi dade wamukela uJesu Kristu uyothuka ukuthi kanti bowusebomnyameni obungakanani. Kodwa uma ngaba ukakamamukela uJesu Kristu ngeke uzuthuke ngoba uboni ubumnyama okubona. Ngathi mina mangabe sengimamkelile uJesu Kristu khona into eyenzeka kumina, ngathuka futhi isikhathi eside ngilo ngicabanga lento ukuthi ukube bengife before ngamukela uJesu Kristu bengaye kuphileni, bengiyolahlwa futhi bengithuka ngoba lokulahlwa bengikubuka lobumnyama ebengiyakubona, okungenakuphila, okungenaNkulunkulu, okungenathando, okungenakuthula, okungenamoya oyingcwele. Bengikubuka ngithi yo bengiyendaweni ebuhlungu kangaka. Ngangihleze ngimbonga njalo uNkulunkulu ngithi baba ngiyabonga ukuthi ungithole ngisaphila, wangifikela emoli ngisaphila, ngamamukela uJesu ngisaphila. And ever since lapho ilife yami yachange completely. Ngizokusherela lezi indaba lezi ukuthi ngizothi buyisana naye isikhathi sisasekhona. Kube ngazathi siyagula emakhanda, kube ngazathi sasangana mangabe sikhuluma kanje.
nganginamahloni ngomunye mina wabantu ababenamahloni, kodwa ever since uNkulunkulu wangenzela lowo musa, ngaqala ngakhuluma kwabaseduzane, ngangashumayeli kodwa nje ngangikhuluma nje kwabaseduzane nami ukuthi hey, ukhona uNkulunkulu, ukhona uJesu Kristu, kanti uNkulunkulu futhi usazoyiqhubha le ndaba, angapheleli nje lapha yana emoli ngimamkela, usazoyiqhubha futhi aphinda angibonise ukuthi nakho wena okufanele ukwenze. And ngikwenza futhi anginamahloni ngoba lokhu kuphila ngiyakuzwa kumina, lamandla ngiyawazi kumina, and futhi lamandla futhi ngiyawabona. Lokhu kuphila engikhuluma ngakho uNkulunkulu uyangibonisa khona. So nje ngizothi uzungasali ngaphandle, buyisana noNkulunkulu isikhathi sisasekhona. Igama lami ngumduduzi ngakashaba. Ngesiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. uNkulunkulu akubusise wena nomndeni wakho nakho konke kwakho. Amen.